Umemeze. Umemeze uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba uSathane unegrudge nathi bazalwane. Kodwa sisamsabi manje. Hallelujah. Sasim sasimsaba kuqala. Kodwa manje asisamsabi. Asisamsabi. Asisamsabi Sathane. Noma engathini. Asisamsabi Sathane. Hallelujah. Kodwa abangamsabi abakuKristu Jesu. Amen. Abagcwalisiwe amandla. Makhosikazi, hambani niyokhanya. Hambani niyoba usawoti. Haleluya. Hambani niyokhulekela abantwana benu. Ukuthi ungasishiyi Jesu nabantwana bethu. Nabantwana bethu sinenkinga ukuthi bazalwane sihamba nabo bashiye emakhaya. Kodwa bakholwa. Kuyiqiniso bazalwane. Kuyiqiniso bathobela thina. Yebo. Kodwa bona cha abekho lapho. Haleluya. Kodwa thina uba simsaba uSathane sizolokhu simtshelile. Sizolokhu simtshela mdala wey'nsuku. Naba abantwana bethu Nkosi. Yibo laba Jesu. Yibo laba. Uthe Nkosi banamandla. Uthe banamandla. Siyabadinga Nkosi. Uyigcobe ingane yakho. Uthi lena ingumfundisi. Noma bengathini kodwa yona ingumfundisi. Kunomzukulu wami bazalwane. Sengimbiza ngomfundisi. Uma ngiyolala esontweni, uma nginyuka intaba, unyuka nami ayohlala entabeni. Haleluya. Ngibalekela isitha uSathane. Bomama ningabagxeki abantwana. Babanjwe isitha. Athi angona umntwana Ngake ngaba nelinye igama lapha ebandleni kwathiwa umkhokheli wezoni. Ngathi amen lihle. Yebo. Haleluya. Mina isitha isona ngisilahli. Ngihamba naso size sivuthwe sithi sengi right. Basikhombe ngenjumbane ngithi mina lo uNkulunkulu lo. Usebenze kaNkulunkulu. Haleluya. Hambani nokhanya. Haleluya. Umshumayeli wantambama ukhuluma ngendaba yendodana yolahleko. Eyathatha konke ingxenye yayodla. Ngiyamthanda ubaba mayisibuya. Ngiyayithanda naye uma isibuya. Awanamhlanje amadodana awabuyi. Athatha intambo. Aqede. Kodwa yona yabuya. Yabuya. Amen. Yazokwenza lento athi isho umama Madlala. Mama Madlala ukhuluma ulimi lwakudala lo lokuvuma, ukuvuma inhlambuluko bazalwane. Mama Madlala labantu besikhathi abakulwazi lolu limi. Babuza yini ukuvuma inhlambuluko. Amen. Haleluya. Yavele yabuya. Yozothatha indaba inhlambuluko. Yazohlambuluka. Yahlambuluka kubaba wayo. Yasithi kodwa ngisafanelwe yilutho ke baba. Haleluya. Amen. Kodwa nje sengifanele noma ngaba isisebenzi sakho nje. Umzalwane lo. Athi mina soni. Mina sehluleki. Angifanele nanokusondela kuwe. Kodwa umusa wakho. Haleluya. Asambe bazalwane. Siyokwenza inhlambo inkonzo yenhlambuluko. Sikhonza ndawonye, sishaya ihlombe ndawonye, sidansa ndawonye, sizondani webabo. Kanti kuyini ukutshela umuntu ukuthi yazi ungicasulile phela wena? Usho usho usha dini uzobhodla. Kuyini lokho? Asizondani, asinukani, abekho abantu abanuka abantu njengamakholwa. Njalo. Kanti thina siyathakatheka ni bazalwane. Kwathi iphansi hayi sesiyabona ukuthi hayi kufanele ukuthi usibanibani. Sizokhuluma kancane ke ngoba lesokuhlangene ngamakhanda sesiyambona phakathi ebandleni. Awu Jesu. Uzoyivuma nini leyo? Haleluya. Ngiyacela ungifundele uSamuel 25 verse 18. Sizohlala phansi bazalwane. Samuel wesibili. Oh, uqala. Angivule nami. Uqala mashaya. Verse 18. 25. Uverse 18 uthi u-Abigeli wayeseshesha wathatha izinkwa ezingama-200 nezimbaba ezimbili zewayini nezimvu eziyisihlanu ezilungisiweyo namaseya ayisihlanu otshwele nezigaxa eziyikhulu zezithelo zomvini ezomileyo nezigaxa ezingama-200 zamakhiwane wakubeka ezimbongolweni. Wathi kuzo izinsizwa, hambani phambi kwami, bhekani ngiyanilandela. Uthini mashaya ukuthi obani abahamba phambi kwakhe? Insizwa. Zikhona insizwa. Sizoniqhuba phambili bazalwane. Kuthiwa ninamandla. Neze kahle nafika, nani sinethembile ngoba ninamandla. Qhubeka mashaya. Kepha akayitshelanga indoda yakhe uNabhali. Wathi esekhwele imbongolo esehla endaweni esithekileyo yentaba, bheka kwehlela kuye uDavide nabantu bakhe, wahlangana nabo. uDavide wayeshilo ukuthi, impela ngikugcinele ize konke lowo muntu anakho ehlane ukuba angalahlekelwa lutho lwakho konke okwakhe, ngokuba ungibuyisele okubi ngokuhle. uNkulunkulu makenze njalo kuzo izitha zikaDavide, enezele futhi uma ngishiya ngasekuseni kusasa konke okungokwakhe nokukodwa okungokwesilisa. Lapho uAbigeli embona uDavide, washesha wehlika embongolweni yakhe, wawa ngobuso phambi kukaDavide, wakhothamela phansi. Wawa ngasezinyaweni zakhe wathi, lobo bubi mabube phezu kwami Nkosi. Thandaza. Sibongile Mninimandla wonke, sibongile iso lenkosi yethu Jesu. Sibongile qhawe lokulwa, sibongile ngikhona, sibongile nginguye enginguye. Baba siyabonga simakade, siyabonga uzosilungisa. Baba siyabonga ukukhuluma kwakho uNkulunkulu ethemini. Baba khuluma kube ngathi uyaqala Jehova ukhuluma nempilo yethu. Baba siyakhuleka uNkulunkulu wethu seliwile izwi lakho, masibe ngabalenzayo uNkulunkulu wethu ongcwele, udumo lokufanele izibongo zingezakho njengoThixo manje naphakade. Amen. Ngiyamthanda uAbigail bazalwane. Ngiyamthanda indlela enza ngayo. Akalindelanga ukutshelwa. Kodwa uAbigail ngenxa yokuthi uyayazi indawo yakhe. Uthe ubaba izolo ubaba uZungu wathi sizimeneja. Ukube wayengeyena imeneja uAbigail, wayengeke abuze ububi bamazwi aphuma kumyeni wakhe. Haleluya. Umyeni wakhe akambizanga ukuthi inkosikazi wami ngifuna ukwenza ububi kubantu bakaDavide, kodwa wakhuluma nezithunywa. Kanti udlebe lwemeneja luyezwa. Haleluya. Imeneja yangaya kubaba. Khona izinto ezizokwenza ukuthi ungayi kubaba. Uyofunani kubaba? Ngoba wena uyimeneja, wena ungumsizi, uyofunani kule ndoda? Haleluya. Kuyiqiniso bazalwane ukuthi obaba bangabafundisi nje bathobile esontweni, kodwa ekhaya bangobaba. Haleluya. Amen. Ngitshela izingane zami lapha ngithi mina zaganana zicabanga zibona insizwa, zibona insizwa, nensizwa ithi ngiyibona into. Uma sekusekhaya kusekhaya. Indoda yindoda, umfazi ngumfazi. Haleluya. Kodwa kubizwa imeneja enodlebe njengoba Abigail ezwa amazwi akhishwa umyeni wayo ukubulala. Haleluya. Kuye kungithuse bomama mfundisi, ake ngize kini. Haleluya. umfundisi izwi elikhulunywa umama umfundisi elibi ngomzalwane uyezwa sekukhulunywa ubaba elibi okungukuthi umama umfundisi akathela amanzi kubaba haleluya ubaba ubaba bazalwane ngeke kujike Amen. kodwa thina sithela amanzi lapho kushisa khona Hallelujah. umama umfundisi awu kodwa baba awu kodwa baba hayi akwesime kancane siyambona lo mzalwane usenje usenje akwesime kancane baba athi umfundisi uyabheda nje usibanibani unje unje uyezwa noma umfundisi nje usho njalo vele uyabheda usibanibani Umama umfundisi umama umuntu othela amanzi bazalwane emlilweni. Haleluya. Umama uyacisha. Uthini uAbigail? Uvela uyabophela, ulayisha zonke izinto. Usathi insizwa ihambe phambili. Uma ihamba insizwa phambili ulandela ngemuva. Akasitsheni lesi silwane ezangaso lapha ekhaya. Isilwane phela abazalwane laba bantu uNkulunkulu waba wahawukela nje babe ngabantu. Ungambona onobusha emzimbeni. Inunu bazalwane. uNkulunkulu wasinika yona. Sahlala nayo. Iyathandeka le nunu bazalwane. Haleluya. Inunu zenu bazalwane. Haleluya. Inunu. Haleluya. Uma sekuvuka ubununu umama uvele ukukhumbula phela ukuthi mina ngumuntu mina. Cabangela mina nunu ukuthi mina ngumuntu. Thela amanzi enunwini. Ngoba inunu iyakuthanda izovela ithobe. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Yabona le ntombazane ukuthi le nunu le inekhanda eliqinile. Uma ngayitshela manje ukuthi ngiyolungisa lesi simo esizokwenzeka esizoDavide kule ndawo ozobulala kungasali lutho. Inunu lena yiswa. Wavela waphuma ngezikhokhobayo. Wahamba waya khona. Ngiyamthanda bazalwane bese hlangana noDavide. Wavela wawa phansi ngamadolo. Akashayanga yona ivosho bazalwane. Wawa phansi ngamadolo. Wathi kubi makube kimi. Makube kimi Nkosi. Makube kimi. Bapho mama bazothi makube akwenzeke kimi. uNkulunkulu uzothi uyakubheka thothi lo mama ungcwele. Yini afuna ukuthi izinto zenzeke kuye? Avele ayilungise lento. Amen. Ngenxa yomkhuleko kamama. Amen. Haleluya. Thina ungambikeli baba. Uma usuye esiguqweni sakho ungambikeli baba. Futhi ungakhuleki uma uzokhuleka ngezinto omazi ukuthi umelene nazo. Ungakhuleke khona. Suka uye kwenye indawo. Uyokhuleka ngezinto amelene nazo. Inkinga yakho ubaba bazalwane. Haleluya. Ngeke umjike. Noma engakhona kupilingana bethini kodwa kwafika ekhaya ubaba. Noma engakhona kupilingana kodwa masewonile umzalwane uvuka ubaba. Lo mzalwane sengishumayela kangaka. Cause kubeni? Abasakune kunje. Cha bo ma. Cha baba wahle. Wahle. Bazolunga abazalwane. Bazolunga abazalwane. Bomama mfundisi. Babiyelela abazalwane. Nibakhosele. Nangu baba usibuya la angakasho ukuthi ngangamangalela umzalwane. Angaze ngimangalele mzalwane mina. Angimangaleli mzalwane mina. Uma sengiya kuyena ngisuke sengidinga izwi lakhe njengomfundisi. Kodwa angimangaleli mzalwane mina. Amen. Ngoba mina ngazi ukuthi kuzolunga. Uma kuya mina phambi kwaNkulunkulu, uNkulunkulu uzolizwa izwi lami. Hallelujah. Uzongihawukela. Wena fellows. Niyazi ukuthi uNkulunkulu unithanda kunabo bonke. Kunezwi ngicabanga ukuthi lapha kuDijolo noma Exodus elithi uthi yena uyindoda yabafelokazi. Unguyise oyintandane. Uthi othinta umfelokazi azakhala umfelokazi nakanci. Azakhala lisho kanje azakhala nakanci. Uma kuyindoda yovela suka ayibulala ebese eyongena kulonkosikazi kusho izwi bazalwane mina bazalwane angifuni ukukhaliswa abazalwane. Angifuni ukukhala ngezinto ezonakeleyo ngoba ngingumfelokazi kaNkulunkulu. Haleluya. Ngamhlalela ngimncane. Ngaze ngaba umfelokazi woqobo. Manje ngiyaliqonda leli zwi ukuthi azakhale nakancane. Uthi ngiyasuka ngiyabulala mina ngiyangena. Haleluya. Niyazi bafelokazi uNkulunkulu uthanda kangakanani? Uyazi bazalwane mamgazo. Indoda ithi yehluleka ingakwazi usho wakhe iqhugwane. Ilale egogogweni iziyofa. Ithi ngafa avele enzele unkosikazi. Oh. Ashaya isithabathaba somuzi. Angani unkosikazi usengane indoda engezele ngalali. Ashaya isithabathaba somuzi afundise kuphuma othisha kuphuma onesi kuphuma odokotela. Abakhula kusekhona ubaba bashaya imoba. Niyazazi ukuthi nibalekile bazalwane. Wahlala phansi uNkulunkulu. Uyabona indoda ezoyakha uNkulunkulu wathi wanya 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 wayakha kodwa sezokwakha thina wahlala phansi wathi le ndoda le kufanele ngiyenzele ubest. Wenza kahle wadala ama hips.